umzukulu akakaze ashintshe selokhu afika. Umzukulu uhamba ngendlela yakhe eyi-one, ngey'tayela zakhe ey'hlukile, kodwa engahluki kakhulu kuleyo agcina ukuskipha. Yiyo i-albhamu umzukulu ethi Healing, namanoni amnandi. Iy'ngoma zakhona ey'ningi y'pholile, iy'ngoma zothando ey'ningi. I-albhamu yaphuma ngayi-12 December 2024 last year. Yenye yey'ngoma zakhe lezi ehamba phambili ethi Ubaselama-X. So into engifuna ukuyibalula ngomzukulu nangale albhamu yakhe. Ingoma ethi Washonaphi isifike nayo kwi-million. I-Healing nale ethi Ngewala, anytime soon kuzobe kungama-million. Shuthi nje ama-million kumaskandi kulokhu hhayi sobe sidla wona. Angikhathali uthini. This time umaskandi wenze okungaphezulu kulokho ojwayele ukukwenza. Sibonga kakhulu. Nansi-ke indaba. Le isingle kanjalo lapho ibizwa ngeHobosha featuring umzukulu uthi Mamemeza. UNjoka angifuna ukuqamba amanga, usebenze kakhulu kule single yakhe compare lokho akwenze kwi-albhamu yakhe. Lapha angazi noma benza ama-correction or benza kanjani, kodwa umsebenzi wakhe ube muhle kakhulu. Umzukulu ingoma afika angene kuyona, afika ayifeaturishe ifo kamnakusisi. So isikhathi sokuthi kunothise lokho. Uma isifika kule phathi kamzukulu, ilapho ingoma umzukulu afika ayitake over, kuvele kube ngathi uyena-ke umnikazi wengoma. Lokho akaqala ukukwenza. Kunomculo okuthiwa uSaliwe. Ingoma yakhe ngangiyizwa nje uma idlala leyo phathi leyo, kodwa ngangikhona ukuyinothisa uma sifike kule phathi kamzukulu because ngangikwazi ukurelate. Since umzukulu ngimazi ngale voice yakhe afika ngayo, eyayimnandi, ipholile, imtoti, i-clean ivoice kamzukulu. Angeke wenze lutho ngalokho, i-clean isidala. Kule ngoma nayo ethi Suka Shibane ekaSaliwe featuring uGqezile. Uyabezwa oGqezile, uyabezwa futhi oSaliwe. Bacula kahle kakhulu futhi kule ngoma. Kodwa uma isifika kule phathi kamzukulu, ilapho ingoma oyizwa khona ukuthi wow, this track is amazing. Le ngoma imnandi kahle kahle, le ngoma ithini meaning yakhona. Usuya reverse, uyoyiqala phansi, usuyilelisisa kahle. Kungenzeka ukuthi ubuyilalela ujahile uzwa nje it's just another track. But as soon as i-reacha kule phathi kamzukulu, usuyezwa ukuthi uyabona ke manje usevele wayidla le trend le ngoma kwangathi eyakhe. No, it's just a feature. Ithalente lelo umzukulu analo. Ithalente lawo onke osemagcokama abanalo. Ithalente onalo futhi lothanda ukulenza uSK. Bokumnakisise uma ifeaturisha abantu. Ifeaturisha kahle uSK. Can't take that away from him. Asikwazi umdlela jealous. Ufeaturisha kahle. Bokunakisisa nje ingoma kaSK iningi nabantu cha ungena kahle impela afuna ukukhohlisa. Naye kumzukulu omunye abaculi bamaskandi ohamba phambili ngokwenza lokho. Nonke osemagcokama benza one nabanye abakwenzayo. Ngeke ngibabale bonke befuna uku-emphasize indaba kamzukulu. Umzukulu une-special talent ongeke ukwazi ukuthi umphuce sona. So uyohlala irrelevant umzukulu for the longest time because upossess ama-talent amaningi. Ama-talent abantu abaningi uthola ukuthi mhlambe abanawo. Akusiyona i-one way, one size fit all. Ukwacula ne-Cartel 123 laphana Andrew Java. Wakhipha music uhlukile. Ukhombisa ukuthi ufluid akakwazi ukuma ndawonye engafitha nezinto zabo afro pop or afro soul because ivoice yakhe vele injalo ivoice kamzukulu, which is good. Mhlambe nabantu baqale bamangathi hayi umzukulu yini ayicula manje. But people, you must understand, this is music. It doesn't mean wena sekumele umile etsheni awusakwazi kuya ndawo just because wafika wathi umaskandi this is what you're going to do. Nangu ngithanda SK okwenzile ngeParis, wonderful song. Wakwenza ngeGush, still a good song. But umaskandi, you understand, okukhombisa ukuthi there is a hope kule industry ukuthi abaculi bakithi abeze ukugcina lapho umaskandi kuphela. Umuntu abe fixed, umuntu agciniswe la ngenkani ukuthi hayi wena agcina la because umaskandi. No, akukanjani. Kubalekile ukuthi abaculi bakithi bekwazi ukuyongena namanye ama-genre. Umuntu afika fit njengeglove
afika asebenze kanzima beze bebuza abantu ubani lo, bese bayathola no umzukulu. Oshwi baculile no Kid X, bacula no Casper Nyovest, doing a wonderful job without ibeat kamaskandi, becula ama-voice abo kodwa angahlukile. They did a great job. So lento ikhona, abantu kumele beyirealize, beyinotice ukuthi le trend yiyo abanye abaculi okumele nabo beyenze. Inkosi uMagcokama ubeyenza ke nabafana laba be-Black Diamonds. Cha ukuthi niyazi ukuthi ingoma ethi ifoni music video eyagcina ishaya 3 million laphana ku-YouTube. I'm sure isikhuphukile. So bekukuveza ke lokho-ke. Inhloso yami ukukhuluma ngomzukulu ukuthi if awazisisa kahle umculo kamzukulu ungagcina mhlawumbe ucabanga indlela. Ukucula kahle umzukulu, ukucula kahle kakhulu, akwazi ukumphuca lokho. Le ngoma nje le ethi suka shimana, I don't think mina engayenza i-impact if umzukulu wayengekho. As much as kuyingoma yakhe uSaliwe, as much as kuyingoma futhi emnandi enomyalezo, the way uSaliwe waqala ngakhona igoso leli uqezile, but as soon as umzukulu take off, you can hear the different, you can hear the connection, you can hear the song taking a shape, a complete different. Kuze kuba ngathi ingoma ezimbili uma sekungena umzukulu. Nami ngamangala ukuthi ahlahle kabani le ngoma because ngayiqala ku-TikTok lapho usuqalile wenza i-impact emculweni wabafowethu, ushintsha izinto. So uyingozi kakhulu umzukulu. Nayo le ngoma iHobosha wenze the same thing, but ukuthi iHobosha liculileke lapho ingoma yakhe beliyibambile ngamandla lingayidedelanga, belisebenzile. Wafika umzukulu wangena futhi wathi short left wahamba naye uDu. So mina into yokuhlala ngi-appreciate when it comes to maskandi, abaculi bakhona ba-unique, bakhule ey'ndaweni ezahlukene, ey'godini ezahlukene. Ingoma yakhona uShameni, abantu bayisibaca, different places, East Coast, Weluthukela, kuhlukile, there's different. If befika futhi behlangana abahlangana khona befuza lo music ukhipha into oyikhiphayo, into emnandi, into nabantu besimame ondoni bashaya umculo wabo onenkosi phakathi. So special talent like this kumele siwa-preserve, siwagcina because we don't know ukuthi siwathola kuphi. Imthente ehlabisamila, ingane zoma, all those people, all those groups, abantu abasikhombisile ukuthi umaskandi is modern what it is. Ilento engaphezulu kulokho abantu abasitshela khona ukuthi ubuqaba umaskandi this and that, which is not true. Umaskandi is just another genre, it's just another music, it's the way of expressing yourself when it comes to abantu ukuthi mina mangumaskandi, umaskandi obuya kuphi, yini engiyaziyo eyenzakala endaweni, igemegeme ngisi-expressa ngomusic. Umzukulu mesimshayela ihlombe ukuthi lelo talent lelo elakhe waliphiwa uNkulunkulu. Amamiliyoni amaningi ayeza, album yakhe imnandi, ayinawo ubuquququ obuningi, ipholile. Go and listen to the album. Le album ungayidlala uyiphinda nihleli nabantu nirelaxile, whether nenza anything nihlalele all that day, you can play album le over and over again. Wonderful album Mzukulu. Sibonga kakhulu, beke lokho engifuna ukukuveza. Sibonga bafethu, akukho kunye, it is what it is.